Hlahleni. I'm hot. For girls. Follow the girls. Okay, my friends are happy. Just men galan. Ay, tanda ng punggulo ko yung kalin. Avela zithi. Kila mara siyiphoze nale video koma serious. Shukule khanda. Mesifaka inet. Shuthi kani ayiganile. Ayiganile ke. Bona ke lezi. Naye naye beganile ke. Thina ke. Hayi thina ke la. Mzandile. Ya, Ayiganile. ithathe shikini. Nawo. Uyimoshile kakhulu. Aw, ilapho Silomo. Ilapho. Yi. Ngifuna inamba kaZungu. Lo aseshayela iteksi asesephelile. Lutho anginayo. Le la imoto yini? Anginayo nhlobo. Anginalo ngempela ulwazi. Ufuna ukusevuthela. Nyaphela bebe. Ngona uba ngisaqhuzuka.
lazima ukipale wanakuwa zishepo za leo watu wote zilikuwa tu